Right. Ayifika i-Judgment Day, sibhekane nenkosi enkantolo. Isho la inkosi enkantolo ukuthi ngiyanigweba, nginigwebela imeda, nginigweba 7 years. If niy'phatha kahle nizohlala u-3 years 6 months ngaphakathi ejele. Mind you, njengoba sigwetshwa siy'ngane zani ndawonye, ngigwetshwa nabafowethu sowu-4. Uyayibona leyo nto leyo. Indlela okwakunzima ngayo umama ozalayo wayengakwazi ngisho nanokufika enkantolo ezolalela icala lethu noma ezosisaphotha ngenxa yokuthi wayeshawa uvalo ukuthi hhayi bo nawu umuzi wami uzovalwa, iy'ngane zami zabafana zo-4 zizoboshwa zonke. So wayengenayo leyo nhliziyo ukuthi afike ezosibuka enkantolo noma ezolalela lelo cala lelo, yabo. Kodwa yena wayesisaphotha ngazo zonke iy'ndlela angasisaphotha ngazo, sithole immeli, sihambe ney'nyanga bla bla nakho konke lokhu okunye, uyayibona leyo nto leyo. Into thina eyasiluzisa ngaleli cala, okokuqala nje kwaba ukuthi ithina esalanda u-victim kubo. Masimlanda kubo u-victim sangambuyisela kubo, bese ebuyela kubo u-victim ubuyela kubo uselimele usephelelwe amandla. Okuyikona la afika khona wathi bese bambeka embhedeni washonela khona embhedeni, uyayibona leyo nto leyo. Okwesibili, le nto le yayinesandla somphakathi phakathi, kodwa futhi sekwenzeka sekuyisikhathi sokuthi kuqulwe icala, akekho noyedwa umuntu womphakathi owafika ukuthi hhayi thina samshaya noma khona othi wabona abanye abantu bomphakathi bemshaya nani nani. Akufikanga noyedwa umuntu womphakathi ezofakaza. Engicabanga ukuthi nabo hlampe babenokusaba, besaba ukuthi ngoba nathi siyabandakanyeka kule nto le, mase kuthiwa siyahamba siyofakaza sogcina nathi sesiy'thole ey'nkingeni hlampe sesibopheka sesihamba nalelo cala, mangicabanga. Bese kuthi okwesithathu, kwakunofakazi oyedwa wayekhona. Ufakazi lo yedwa uthi lo fakazi lo uyena lo wamthola lapha esigangeni, wamthatha wamhambisa kubo eze efika eshonele embhedeni. So ufakazi mesho lapha enkantolo uthi yena lo fakazi lo amazwi kamufi okugcina athi abafana bakaNdlovu. Asikhalela kanjalo-ke amasango kaSigonyela. Hhayi, sithi sigwetshwe emva kwalokho sehlike sishone ezansi ka-stairs. Uma ushona ka-stairs usuke usushona kulamasele la enkantolo ngaphansi, usuyolindela ukuthi usuzothathwa uwolawola usukuyisa e-Westville. Hhayi nangempela ufike uwolawola usithathe usilayishe, uyayibona leyo nto leyo. Sihamba nabafowethu, yabo njengoba ngihamba nabafowethu la, ngine-hope ukuthi as much as kuzoba nzima ejele kodwa ngeke kube nzima kakhulu because bakhona abafowethu, hlampe khona indlela esobhorhana ngabo, iy'ngane zasekhaya lezi. Hhayi sihambeni, hhayi masihamba mfethu sifike e-Westville. Hhayi masifika e-Westville kufike okokuqala nje abawu-2 obhuti bami bakhonjwe ngala e-Medium B, hhayi bo. Omunye akhonjwe ngala e-Medium C, mina ngithathwe ngikhonjwe ngala e-Juvenile e-Medium B. Mind you, ngaleso sikhathi mfethu it's my first time empilweni yami kuzomele ngiyophila impilo yami ngaphandle kwabo cause la bantu laba ngikhulele phambi kwabo, imina omncane kunabo, uyabona leyo nto. Ngikhulele phambi kwabo bengi-protect-a ngaphandle kwesandla somama. It's my first time ngizohamba ngiyophila impilo yami nabanye abantu engingabazi, leyo nto ngiyoyiqala ejele. Hhayi nangempela-ke ngingene la e-Juvenile e-Medium D, bona ahamba e-Medium C, ahamba omunye e-Medium B. Mangifika la e-Medium D e-Juvenile khona nabanye vele abagwetshiwe esigwetshwe nabo ngosuku olulodwa, bangiphose elokhunja basiphose kule ndlu le lapha ngase-reception. Masifika laphayana sifika siyathawuza. Ukuthawuza-ke ile nto le yenziwa yini amantombazane kuthiwa yini ama-squat or something, le nto yokushona phansi uvumbuka. Ngaleso sikhathi basuke befuna ukubheka ukuthi ayikho yini insango efihlile ey'nqeni noma ifoni noma ingasiphi isidakamizwa noma into yokugwaza abantu or something, uyayibona leyo nto leyo. Hhayi athawuze-ke umuntu ashone evumbuka le nto yakhona, le nto yenza unqunu, uyayibona leyo nto leyo. Shone evumbuka-ke umuntu, emva kwalokho seqedile banginikeza i-uniform yami nakhona eyisikhwaxa ukuthi ngizoyigqoka, bangisethele ithikithi lami elibhaliwe ukuthi ngubani, prison number yami ithini, ngiboshelweni, yabo yonke leyo nto leyo. Emva kwalokho bese benginikezile lezo zinto lezo ngihlale phansi ngalesi sikhathi besangifaka kwi-system. Ngihlale phansi kulokhu uhleli-ke laphana kulokhu kudrayiswa kuze kushaye isikhathi sokuthi kube ntambamanyana.
Yabona bese kuba ntambamanyana-ke ila esuke sebenithatha khona-ke sebeyonifakaphi, sebeyonifaka emaselini. La iseli esasiyofakwa kuyona kwakuthiwa leyo seli i-C2. Le C2 yakhona yila ukuthi wonke umuntu ofikayo ejele ufikela khona before athunyelwe la azohamba khona ayoqedela isigwebo sakhe asishayele khona, uyabo leyo nto leyo. Sihambe siye e-C2, lapha e-C2 lapha e-C2 kukhona nalaba abashaya iy'gwebo ey'ncane, lezi iy'gwebo zo-6 months, nalaba ekumele bekhokhe ama-fine, uyayibona leyo nto leyo, iy'gwebo ey'bhedayo, nalaba ababanjwe namawunga yabo emaphaketheni base bagwetshwa, uyayibona leyo nto leyo. Hhayi, singene sithi masifika nje e-C2, hheyi, sihlangabezana ebusweni kuphakama o-6, o-7, o-8, yonke le nto le, nawa ama-26 no-6 no-7 athi hhoshi, nawa ama-28 ngala athi hhomu, asiphakamisele o-8, uyadonswa ngalo, ubizelwa ngala, ama-28 afuna uze ngala ka-left, ama-26 afuna uze ngala ka-right, khona nalama-26 asebenza emuva, uyayibona leyo nto leyo. Uyabona ukuthi lezi esihamba nazo ziyathithiza-ke manje ziyatatazela azazi ukuthi kwenzakalani la, uyabona leyo nto leyo. Cause e-Juvenile i-most yethu thina esuke singena, i-most yethu suke siliqala ijele, uyabona leyo nto leyo, cause ijele ley'ngane, uyayibona leyo nto leyo. Uyababona abanye sebeyadunyelwa-ke la. Hhayi ngokuthi mina khona ulwazana oluncane esenginalo ngokuxoxa yabo nokuba waselokishini, sengiyazi ukuthi ngala ka-left khona ama-28, ngala ka-right khona ama-26, uyayibona leyo nto leyo. Hhayi mina ngivane ngisuke ngihambe ngiyikhombe ngala ka-right, ngingene ngala kulama-26 asebenza phambili kwesokudla, yabo leyo nto leyo. Uma ngifika lapha ngifike ngihlaliswe phansi, emva kwalokho bese sihlaliswe phansi, abanye bahambe bathathwe ama-28 sihlukane, uyabo. Bese ngihlaliswe phansi la nalaba abanye, bese siyaqala-ke siyabuza ukuthi nisiphatheleni ngoba niphume emnyango, uyayibona leyo nto leyo. Yila suke sesichaza khona abasha abaphethe abakwazile uku-sneak-a in nezinto ey'thize, basho ukuthi hhayi nakhu esiniphathele kona yabo, thina esingaphethe lutho sithule. Bese kuyabuzakala ukuthi abekhona abafuna ukufonela abantu abasemnyango abangabafakela iy'nto ey'thize noma ukuthi bazi ukuthi baboshiwe, bagwetshiwe bala ngaphakathi ejele. Hhayi kube khona abashoyo-ke abakuthi hhayi thina sicela ukufona kanje kanje, uyayibona leyo nto leyo. Emva kwalokho bese bebuziwe leyo nto bese kuyabuzakala ukuthi akekho yini one-visitor la. So mina ngisukume ngiphendule ngalesi khathi sekubuza ukuthi akekho yini one-visitor. Ngisho nami ukuthi hhayi visitor nami nginalo lizofika la noma inini, uyabo, hlampe lizofika nge-weekend ngoba ngigwetshiwe. Emva kwalokho uma kuqeda ukwenziwa leyo nto bese siyathathwa-ke, siyolokhunjwa, siyathathwa siyohlaliswa ngala eMhlanga. Khona indawo ekuthiwa iMhlanga. UMhlanga ila kuhlala khona abantu abangawushayi umthetho, abangayona inombolo, ngegama labo abathi iy'mpatha, lento abasuke bethi siy'mpatha. Sisuke siyilezi iy'mpatha lezi ekuthiwa zinokukhanya because zinama-visitor, kufika ney'mali, kufika nogwayi nani nani, uyabo, ngala bantu esinabo ngaphandle. Bese siyobekelwa lapho sinikezwe namajusi, amashidi a-grand, nalezi iy'phontshi lezi iy'phontshi ey'khaviwe ngamashidi ukuthi silale kahle nje sibe right cause khona izinto esifika nazo. Bese kuwukuthi-ke laba abangenawo ama-visitor, abangenabo abantu abazobafonela abangaphethe lutho, bathathwe banganakwa baphoswe lapha kule mibhede le ey'nsimbi. Khona imibhede ey'nsimbi-ke lapha eyama-bunk bed, banikezwe namashidi lapha ay'vayizela, ay'bhedelayo, ay'dabukele kuthiwa balale lapho. Akekho umuntu onendaba nabo, akekho umuntu ofuna ukubanaka, uyabo leyo nto. Ibona-ke labo bantu ekuyibona abahlukumezeka kakhulu-ke ejele cause abanalutho, akunaye umuntu ozobabheka. Yabo kule ndlu esihleli kuyona singena kwindlu enabantu aba-more than 50 ngaphakathi. More than 50 abantu abavalelwe la, abantu abaqhamuke ey'ndaweni ey'hlukene, abanamakhanda ahlukene, abanye bayay'hlanyela, abanye banamaqunga abo, abanye banezinto zabo, abanye baney'nhliziyo ey'ncane. Nizobhanqwa la kule ndlu nonke, uyabo leyo nto leyo. Amathoyilethi ala obala lapha, ayikho i-privacy, nigeza la, nibhosha la. Mengabe ubhosha akukho nokuthi uy'khave noma kanjani, hlampe usungay'siza uma ungathatha ishidi leli olala ngalo uy'mboze ukuthi. Kodwa otherwise nje isithi umuntu uma edlula la uyakubona ubhosha, awukwazi ngisho nanokukhanula kahle, uyayibona leyo nto leyo. Hhayi, singene-ke la sihlale kamnandi, sisethelwe izinto kamnandi thina esihleli eMhlanga silokhu sibona laba abay'hlukumezelayo laphayana. Silele lapha sibuka no-SABC 1 lapho, khona i-T_V yakhona ekuthiwa uSigubhu Eqolo lapha, ihlala laphayana edlala u-SABC 1 one way. Hhayi emva kwalokho-ke silale-ke hhayi, bese silalile sivuke futhi hlampe lapho sivuka ngey'khathi la o-3 kanje ekuseni.
Masivuka ngalezi y'khathi so-3 ekuseni siyavuka silungisa iy'kreshi zethu, silungisa imibhede yethu. Masiqeda ukulungisa imibhede yethu siyaklina la silala khona yabo. Yabona nakhona la iy'boshwa kunento yokuthi thina njengoba singawushayi umthetho asikwazi ukuthi seqe umngcele siyongena lapha endaweni yabo la abalala khona la imibhede yabo eme ngakhona yabo. Okwenza okufanayo futhi asikwazi nokuthi sihambe siye la ngemuva kulama-26 singene endaweni yawo nangale 28 asikwazi ukuthi sivasane sisuke siy'ngenele. So thina le space lesi esinikezwe sona lo mhlaba esinikezwe wona sihlala lapho siklina kuleso space nephaseji-ke leli elihamba kulona. So into esiyisebenzisayo kule ndlu kuleli phaseji esihamba kulona ile ndawo le esibekwe kuyona ukuthi asihlale khona cause thina asiyishayi inombolo, uyayibona leyo nto leyo. Hhayi-ke sivuke sikline. So ejele kunendlela yokwenzeka kwizinto zakhona, zonke izinto zihamba nge-order yakhona yabo. Siyazi ukuthi ekuseni makuvuka kuyogeza kuqala kuyogeza ama-26 lawa aphambili, uyayibona leyo nto leyo. Emva kwalokho kulandele lawa ama-26 asebenza emuva. Makuqeda ukugeza wona sekuyogeza thina-ke esingawushayi umthetho, sihambe siyogeza emva kwethu. Emva kwalo bese kugcina ama-28, uyayibona leyo nto leyo. So yonke into ejele ihamba ngaleyo order nje leyo. Ake sivuke ekuseni sikline la siklina khona, kuhanjwe kuyogezwa. Nakhona makugezwa la kuyasheshiswa. Uthi omunye engena la emanzini esegezile usuyigcobile insipho ulindele ukuzongena. Asikho isikhathi sokwenza kancane cause mawenza kancane uyababambezela laba abeza ngemuva and ukubabambezela kwakho futhi uzobaqhatha nobaba cause obaba mebefika la endlini ningekho ready baxabana nani. Bafika endlini akukliniwe, bafika endlini anikho ready, anigezile, nisenkingeni nje ngaleyo nto leyo. So awufuni-ke nawe ufake ey'nkingeni ezinye iy'boshwa uy'fake enkingeni. So uthi omunye engena nje la omunye useyigcobile insipho uyangena sonke sigcwele la kule shawa eyodwa, uyabona leyo nto leyo. Siyageza siyaphuma, uyayibona leyo nto leyo. Masigeza-ke futhi emva kwaloko sesiqeda sihlale phansi embhedeni sihlale ngezinqa bese imibhede isindluliwe sekuvukiwe yonke into. Silindeni manje, silinde obaba ukuthi obaba bezovula ama-master kuqala cause kufike kube i-gate leli eliyinsimbi elime kanje bese kuzoba i-master le evalwayo ekhiyayo le yenza ukuthi ungaboni ngale nomoya ungangeni ngaphakathi. Baqale obaba bezoxegisa kuwona ama-master kuqale kuvulwe wona, kuvulwe wona, kuvulwe wona. Izindlu zonke hlampe i-row yonke le inekhodi inezindlu eziwu-5 lapha esi-2 yabo ey'landelanayo ey'thile. Thina sila endlini yokuqala, uyayibona leyo nto leyo. Njengoba sila endlini yokuqala izinto ey'ningi zijwayele ukuqala la kuthina, hhayi. Bangene baxegisa ama-master, baxegisa baxegisa ama-master. Lapho sihleli ngezinqa silinde ukuthi futhi babuye bezovula obaba cause uma ngabe kuvulwa ijele into ebehlezi beyenza obaba ukwenza sure ukuthi i-count iphelele, akushodi ngisho nesiboshwa esisodwa. Baze bathi iy'boshwa kunaloko zingamane zibe extra kunokuthi zishoda ngoba ungaphelelwa ngisho nawumsebenzi mawuthi uyabuya izolo i-count kade yashiya esinye isibalo namhlanje ishiya esinye isibalo. So everyday nje mawuyisiboshwa uya-count-a, mawuyodla uya-count-a, mawuvuka ekuseni uya-count-a, manivulelwa niya-count-a, uyabona leyo nto leyo. Bani-count-e obaba baphume ngale order le yokuthi kuqala ama-26 lawa asebenza phambili, kulandele lawa asebenza emuva, kube yiy'mpatha, kube yila ma-28, uyayibona leyo nto leyo. Siphume ngaphandle sifike sibale, sibuyele ngaphakathi. Masibuyela ngaphakathi sayohlala ngezinqa embhedeni silinde futhi, silindeni manje ukuthi sivulelwe njengendlu yokuqala ukuthi sihambeni siye ekhishini siyophaka, uyayibona leyo nto leyo. Njengoba ngisho ukuthi lapha izinto zihamba nge-order, maniyophaka nifike nihambe laphana nifike nifole. Manifola kuqala ama-26 lawa asebenza phambili. Njengoba kade ngisho kuqala lawa asebenza phambili kuze lawa asemuva kube yithina esingayishaya inombolo, kube yilaba abangemuva, yabo. I-standard nje ikanjalo, hhayi. Cace ukuthi manje kushaya isikhathi sokuthi siyahamba siyophaka ekhishini cause indlu yethu eyokuqala. Sivulelwe-ke, masivulelwa sihamba siyophaka siyahamba la. Sithi bese sizofika ngasekhishini la siyophaka, shuthi khona elinye indiya laphana elikhonza ukudlala, uyabona leyo nto, likhonza ukusukelana, yabo. So le ndiya le livane lingikhombe ngedonkeyipiri. Malingikhomba ngedonkeyipiri ngiyacaba ukuthi hayi bo kwenzenjani madoda ngiy'fikela ngabe khona iphutha esengilenzile, ngishayelwa nawuvalo, uyabona leyo nto leyo. Hhayi nampela ngisondele kulona ngiye ngiphuthuma ngiphathele nesitsha sami la. Malifika le ndiya leli kanje lifuna ukungiqhatha, lifuna ukungifaka ey'nkingeni. Malisuka le ndiya libe lingithatha
lingikhomba ngaphambili. Uma lingikhomba ngaphambili lithi angizofola la ekufola khona ama-26. Nami ngoba phela ngale ngqondo yokuthi hawu ubaba lo wasejele yabo ngeke bephikisane naye, uyayibona leyo nto leyo. Hhayi uma ngifika nami nangempela ngifike laphayana ngifike ngiyofola laphayana. Uma ngifolile lezi iy'nsizwa lezo zingidusha kanje zingibuza ukuthi ngifunani la, angisayazi yini indawo yami. Ngithe wena mphathi, wena sikabhedi, bangibiza ngala magama lawa abhedayo, bengibuza ukuthi ufunani la, bangihlinele uyabo. Engqondweni yami mina nginale mentality le owayixoxelwa ngaphandle ukuthi ejele akumele uhline kakhulu, akumele uhleke kakhulu. So mina njengoba besho lezi zinto lezi ngishaye ngazuthi angithukile ngibashaya nge-straight face, uyayibona leyo nto leyo. Ngiy'tshela ukuthi bayangisukela phela ngoba kusho ubaba ukuthi angizofola la umphathi wejele, uyayibona leyo nto leyo. Kanti naye lo muntu lo uyazi ukuthi uyangiqhatha cause amaphoyisa ayazazi iy'gebengu, ayazi ukuthi ubani i-26, ubani i-28, uba ungayishaya inombolo ngenxa yendlela ekufolwa ngayo, uyayibona leyo nto leyo. Hhayi nangempela-ke ngikhiphe i-straight face, uma ngisuka emva kwalokho ngihambe ngiyoy'phakela mina yabo. Uma ngiy'phakela ngiy'buyela, uma ngiy'buyela sibuyise sihambe siyofakwa endlini ukuba sihambe siyohlala embhedeni yethu sidlele endlini. Uma ngifika endlini ngifike abantu abacasukile kanje, abacasukile kanje kuvane kugwavume indlu yonke kuthiwa iyajwayela lo, iyajwayela le mpatha le, iyenza kanjani le nto le. Uyayibona leyo nto leyo, nami ngiyayifikela ejele phela izinto eziningi angizazi, uyayibona leyo nto leyo. Sengithukile-ke nami ukuthi hayi bo, into encane kanje sengaze yenze indaba ibe ngaka, abantu bangigwavumele kanje. Yabo ngishaywa ilo uvalo ngiyathithiza ngiyangena la endlini, uyabona leyo nto, kuyadliwa uma siqeda ukudla ayangibiza ama-26, uma ngibiza ama-26 mina ngiyaqhamuka cause ngisayithukile angazi kuzokwenzakalani. Uma engibiza ngifike ngiy'mele la phambi kwawo. Uma ngimile la phambi kwawo bese elinye lingitshela ukuthi wena uma ukhuluma nesisebenzi awumi ngey'nyawo kumele ufole, uyayibona leyo nto leyo. Uma ukhuluma nephoyisa ujele noma umuntu oshaya inombolo, umuntu oshaya umthetho, kumele ufole engazuthi ukhuluma nenkosi, uyayibona leyo nto leyo. Suthi lo mfethu lo wangitshela ukuthi wena akumiwa ngey'nyawo uma ukhuluma nesisebenzi, fola mani. Kusho ukuthi manje kusaringa le nto ngishayelwa uvalo, angimuzwa nakahle lo mfethu lo, uyabona leyo nto leyo. Bese ephinde eyasho lo mfethu ukuthi wena uzwa yini ngithe awukhulumi nesisebenzi umile fola. Emva kwalokho bengidusha la ehlombe bengifolisa ngenkani ngishone phansi, uyabo. Uma ngishone phansi ngibe ngifola, uyabo leyo nto leyo. Bese bengitshela ukuthi yabona mfana wami, uma uza ngale ngqondo oza ngayo la ejele ngeke usevayive, uyayibona leyo nto leyo. Akekho umuntu ongazi ukuthi kufola ama-26 lapha, yini le kade uyenza, uyabo leyo nto leyo. Iyona nto ezokubulalisa leyo. Emva kwalokho besuka bethatha ithikithi lami. Bebethatha ithikithi lami balivule, uma belivula bayalifunda ukuthi le thikithi lami libhale uMeda kanje kanje kanje. Bese bengitshela ukuthi mfana wami ungay'tsheli ngoba wenza imeda usuy'tshela ukuthi khona into ongayenza la, la kuphethe thina. Even nobaba laba abashaya ukhiye la ejele bayazi ukuthi thina esiphethe. Wena uma uy'tshela ukuthi lokugoloza kwakho kuzokusebenzela mfana wami, ukwenye indawo-ke la uhambe wrong, uyayibona leyo nto leyo. Kumanje ufike wenza le nto oyenzile laphayana, wafola la kungafanele ufole khona. Usuyabuya manje sikhuluma nawe, ugoloza ukufola futhi sibe sikhuluma nawe, uy'hloniphe iy'sebenzi wala awishi kanjani. Eyi labo lezi zinto lezi mfethu ukwenzeka kwazo zenzeka nge-mistake. Kodwa manje sengibukeka as if engazuthi mina ngumuntu ogolozayo hlampe ongafuni ukubahlonipha nani nani. Plus nale nto le yokuthi ngikhiphe i-straight face kade bekhuluma nami engazuthi angithukile. Kanti nginale mentality mina engayizwa la ngaphandle ukuthi ejele akumele ujabule kakhulu noma uhline kakhulu, uyayibona leyo nto leyo. Hhayi okay bakhulume nami mfethu kube ngathi ngiyezwa ngizama ukuxolisa, uyabo leyo nto leyo, kodwa ngibone ukuthi nalo xolo lami alamukelekile kahle, uyabo leyo nto leyo. Ngazuthi ngisay'tshela ukuthi ngiyazi noma kanjani, hhayi it's fine-ke angithathe siyophaka ekuseni. Uma kuvukwa-ke ekuseni ushaya u-2 slice, bakushaya ngaleso sipuni leso sajamu noma leyo rama leyo, bese bekunikeza netiye ukuthi ufakelwe nepharishi, uyabo leyo nto ubuye uzodla. Hhayi sidle-ke bese sidlile emva kwalokho bese kushaya u-9, bese kushaya u-9 khona isikhathi se-exercise. Exercise la suke senikhishwa emaselini nizoma la kwiyadi ngaphandle, anihambi kakhulu niphumele la kwiyadi ukuze nizokwazi uku-scratch-a nibonane ney'boshwa, yabo. Ngaleso sikhathi asevulwa wonke-ke amaseli ngaleso sikhathi. Hheyi uma kuvulwa wonke amaseli ziphumele ngaphandle zonke. Uma y'phumela ngaphandle yabo uma ngiphuma nami ngiyiphumela nalaba esingayishayi nabo inombolo, yabo. Siyaphuma soma la ngaphandle.
Masiphuma simala ngaphandle ngiyabona ukuthi hhayi bo ndoda, khona into engekho right la. Khona into engekho right la. Indlela ama-26 laba abashayela inombolo ama-26 indlela abangibuka ngayo mfethu, uyabona ukuthi khona into abangibambele yona. Kanti hhayi indaba yami isiphumile ukuthi mina ngihambile ngawufola la engafanele ngifole khona, ngiyagoloza futhi angifuni ukufola uma ngikhuluma ney'sebenzi. Mind you leyo nto leyo yenzeke ngephutha, ayikho into ekade ngiyihlosile kuyona lonke lona. Ngiyakubona ukuthi iy'sebenzi zingibuka ngamanye amehlo asabisayo-ke manje, uyayibona leyo nto leyo. Senginovalo uma kudlula umuntu la eduze kwami, angazi noma lo muntu uzongi-attack-a noma kuzokwenza kanjani. Ngicabanga ukuphindela endlini ngaphakathi, nakuphindela endlini ngaphakathi ngiyasaba ukuthi ngizobane ngiphindela lapha endlini lezi vane zifike zingimbozele, uyabona leyo nto leyo. Yabo uma kudlula umuntu la eduze kwami ngiyathuka. Sengibheke wonke umuntu ozodlula la eduze kwami ukuthi ayikho yini into azoyenza, ayikho yini into azoyenza kumina, uyayibona. Ngithi uma ngisuka emva kwaleyo ngibe ngiyohlala ngala eduze kwamagadi, la magadi lawa akuyibona abagada i-section, uyabona. Ngizohlala ngala eduze kwabo cause manje ngiyasaba ukuthi uma ngiya lapha eyadini khona into ezokwenzeka. At least uma ngihleli la eduze kwamaphoyisa hlampe ngi-safe-nyana. Khona lapho kunjalo ngangingafili safe, uyabo leyo nto leyo. Kodwa iyona ndawo engangifile ngazukuthi eyi uma ngila ku-better, uyabo leyo nto leyo. Cause angazi ukuthi ngingaba-explain-ela kanjani la bantu, uyabo leyo nto leyo. Hhayi kulungile-ke sihlale, uyabo lento, sihlale laphana sihlale. Ngilokhu ngihleli lapha abantu bayanyakaza, mina ngilokhu ngihleli endaweni eyodwa. Angifuni ukumuva, bayanyakaza abantu bashona ngala, bazama izinto abay'zamayo kushona ngala nangala. Eyi kuphinde kushaye isikhathi sokuthi sibuyele ngaphakathi, uyabo. Masibuyela ngaphakathi sesibuyelani manje? Sesibuyela ukuthi sihambe siyothatha izitsha sibalwe bese siyophaka ukudla kwasemini. Lapho ukudla kwasemini kudliwa ngo-12, uyabo leyo nto leyo. Ngo-12 niseniyophaka ukudla kwesipuni. Hhayi sibuyele endlini. Sisekubuyeleni kwethu endlini, sibuyele endlini ngokuthini? Kube khona ababa-late abasa-stuck-e kwezinye izindlu. Kungaqalwa ngendlu yethu, yabo. Uma kungaqalwa ngendlu yethu, kuqalwe ngenye indlu yabanye abafethu abangala ekuthiwa olokhunja, ososha. Khona omunye umfethu ekuthiwa usosha engahlangana naye lapha ejele. Bahlala ngala endlini yokugcina, wabo leyo nto leyo. Shuthi kuqala indlu yabo ihambe iyophaka, bahambe beyophaka. Ngesikhathi beyophaka ekhishini, shuthi bese bebuya bahlangana nathi sesiyaphuma siyophaka. Ngithi nhla ngibona lo mjidi ekuthiwa usosha. Lo mjidi ekuthiwa usosha-ke umfethu wala ngasekhaya, yabo. Esakhula naye, safunda naye esikoleni esisodwa. Besazana ngeke ngisho ukuthi sabangani, uyabo. Besazana sizwana, yabo leyo nto leyo. Hhayi emva kwalokho ngibone yena. Engithi uma ngibona yena and futhi ngiyambona uhamba phambili, uhamba nama-26. Hheyi inhliziyo yami ivane ithi cosololo. Eyi nakhu ngibona umuntu wangasekhaya and futhi uma ngimbuka lo muntu ushaya nomthetho. Uyena umuntu engizombikela lolu daba engibhekane nalo. Cause manje sengithukile-ke manje ngayo yonke le nto le. Emva kwalokho uma ngithi nhla ngithi hheyi kuhamba kanjani kanti nawe uyangibona, uyabo leyo nto le. Athi ukweyiphi indlu ngithi ngilapha. Ethi ngiyaluzwa udaba lakho wena ukuthi kanje kanje kanje. Ngizofika lapha kuwena, uyabo leyo nto leyo. Ahambe athi bese ehambile baya endlini yakhe, siphambane kanje sihambe siyophaka. Hhayi siphake sibuye, bese sibuyele endlini, uyabo leyo nto leyo. Emva kwalokho bese ngitshela omunye umfethu ewuklinasi laphayana ukuthi angicela angitshelele lo bafethu lana ukuthi sesibuyile, uyabo. Kuqale kuphake zonke izindlu bese y'phakile zonke izindlu. Bona bayakwazi-ke banendlela yabo ukuthi bakhulume nobaba babadedele baphume, yabo. Ngasikhathi singaphakathi. Shuthi yena vasane aphume agijime eze ngala ngasewindini lasendlini yethu. Mefika lapha ngasewindini lasendlini yethu mina ngiyamchazela udaba lami ukuthi hheyi ndoda, sekwenzeke u-1 no-2 kanje, angisazi ngizokwenzenjani. Ndoda awungilamulela, angifuni phela nami ukuba ney'ngozi zasejele, uyayibona leyo nto leyo. Avane athi lo mfethu avane asho kube lula nje ethi hhayi khuleka ngizoyisotha le nto le, yabo leyo nto. Emva kwalokho besuke bey'hambela. Lapho ngishawa uvalo ngiyayibuza ukuthi lo mfethu ngabe uzoyisotha ngempela le nto? Why esho kalula kanje? Hlampe nawe usehlangene nalaba bafuna ukungijikela noma bangigcwalisele kanjani, uyayibona leyo nto leyo. Hhayi shawa nawuvalo, yabo. Nakula madoda engihlala nawo endlini ngilokho ngizama ukuxolisa la, ngiyawatshela ukuthi madoda ngiyayifikela mina ejele. Ngiyaqala ukuboshwa mfethu, angisona nalesigebengu futhi, uyayibona leyo nto leyo. Lezi zinto ezenzakele zenzeke ngephutha azenziwanga umina. Ngoba la bantu laba awukwazi nokubabona ukuthi bakucabangelani, ihla bakushaya ngalo, bavama ukuthi kunyu. So la bantu laba awubazi bakucabangelani, bazokwenzani noma ulele, uyayibona leyo nto leyo.
To a point ukuthi ngalolo suku lelo angilalanga, ngishawa uvalo. Uyayibona leyo nto leyo? Mangithi ngiyafikelwa ubuthongo ngizama ukunweba amehlo ngilokhu ngiwathi kanje, ngizama ukwenza izinto ezongenza ukuthi ngingalali ngoba angazi kuzokwenzakalani la ngishayelwa uvalo ngiyayifikela ejele. Hhayi nangempela-ke silale kuse ngakusasa ekuseni, makuse ngakusasa ekuseni sihambe siyophaka, masihambe siyophaka siphinde sibuye. Bese sibuyile siyophaka-ke emva kwaloko lo mfethu lo ngalesi sikhathi se-exercise sesivuleliwe ukuthi siyolula iy'nyawo. Asuke lo mfethu lo wala ngasekhaya ekuthiwa usosha. Mesuka lo mfethu ekuthiwa usosha eze ngale endlini yethu afike ahlangane nala bafethu abanye abashaya inombolo eyodwa nabo yabo. Bahlale phansi-ke kucace ukuthi udaba lami bayalikhuluma-ke balikhulume lisotheko yabo. Bese lisothekile selikhulumile bese eyangibiza-ke lo mfethu, uyabo leyo nto leyo? Bese engibizile ngize kuyena-ke uyabo leyo nto leyo? Ngimchazele ukuthi hey mfethu kwenzeke u-one no-two kanje kanje. Athi hhayi ngizwile indaba yakho ukuthi kwenziwe u-one no-two kanje, ngiyakwazi nawe awuyena umuntu okanjalo. Emva kwaloko nje wathi uma enginikeza usizo, kwakuthi uma sekuvuliwe ngase ngilandela yena la eyangakhona, sengiwumsila wakhe nje, uyabo leyo nto? Ngey'khathi lezi ze-exercise ngiphume ngiyohlala naye, uyayibona leyo nto leyo? To a point yokuthi saze safona, masifona safonela uma la ngaphandle. Fonela uma ngiyamtshela ukuthi hheyi bo ma, yazi la ngaphakathi ngifike ngafica umfethu wangasekhaya ekuthiwa usosha, uyabo leyo nto leyo? Ngiyacela ukuthi bese ufika nge-weekend uzongivizitha, ngicela ubize mina ubize naye futhi, uyayibona leyo nto leyo? Hhayi uma avuma. Hhayi-ke sesidlalele khona lapha esi-two, nami sekuqala ukuba ngcono, nami ngingasamlandeli lo mfethu okuwuyena owangisiza. Sesijwayele ukuy'hambela sodwa thina abantu abangawushaya umthetho ejele. Eyi, shuthi khona umngani wami yabo, lo mngani wami waboshelwa i-culpable homicide. Le nto yenzeka kanjani le homicide? Kwakuwu-New Year nakhona bejabulile kube kuqhuma o-cricket, waqhumisa isibhamu phezulu, inhlamvu yahamba yaya phezulu. Emva kwalokho inhlamvu yabuya yangena emzini womuntu yafike yashaya umuntu, uyabo? Lo muntu loyo ngale ngebhadi washona. Lo mfethu wagwetshwa 8 years. Megwetshwa lo 8 years-ke lo mfethu lo empilweni yakhe yonke ngoba ubeyiphilela kamnandi kubo ba-grand, unale nhlobo ethanda ukukhuluma nalesiNgisi phakathi uma ekhuluma, yabo? Empilweni yakhe akaze ayitshele nje ukuthi khona into eyokumhlanganisela ejele noma iyoka ejele. Kanti naku kuzokwenzeka leli bhadi ngo-New Year aqhumise isibhamu, inhlamvu iye phezulu bese iyabuya ingene emzini womuntu ishaye umuntu. Lo mfethu lo bamgweba to 8 years, I'm not sure kodwa ngazuthi kwaku-8 years kodwa it's between 8 years nangaphezulu agwetshwa wona lo mfethu. Hhayi shuthi lo mfethu lo afike kumina mfethu, mefika kumina angibuza ukuthi hey mfethu, le nkinga yakho wawunayo kade uxabene nama-26 wayilungisa kanjani, yabo? Bese ngiyamtshela mina ukuthi hhayi khona omunye umfethu owangisiza kanje kanje kanje. Hhayi bese eyangithatha-ke angibeka ngodaba ukuthi eyi mfethu, uyakhumbula kade sifika, sathi sifika laphayana, angithi uma ufika ejele ungena laphayana, usuku lakho lokuqala ungena endlini uthi uyafika ngala ka-right khona ama-26, ngala ka-left khona ama-28, phakama-6 no-7 no-8 bonke bayakubiza bathi woza ngakulesi side nangala. Shuthi lo mfethu ngokungazi akazi lutho ngejele, yena wangena ngala esayidini lase-28. Mengena ngala esayidini lase-28 shuthi usehlala nalaba abangamshaya umthetho laba abalala ngala e-28, thina silaba abangawushaya umthetho abalala ngala e-26. Sihlangana nini ngey'khathi ey'ningi bese kuyisikhathi se-exercise. Uyangixoxela ukuthi hhayi shuthi ngoba ngangena ngalena mfethu, shuthi mina bengivele ngiy'lambela, yabo? Nguwumuntu odlayo and nala ejele kuphakwa kancane uma ufika uvane ushawe ngesikepere into engekho, so bengingasuthi. Engasuthini wami khona umfethu kade elokhu enginikeza ukudla la. Lo mfethu omnikeza ukudla kula bantu base-28 bathi indoda ewubaba, shuthi ngey'gaba zakhona yena uthe ukuba phezulu. Ukuthi le ndoda benginikeza ukudla, inginikeza nama-cosmetics yonke into, yabo? Mina ngiyitshela ukuthi siyazwana, uyayibona leyo nto leyo? Isiyajika le ndoda manje, eyi isingithinta ngenye indlela, yabo? Indlela engithinta ngayo le ndoda le ngazuthi manje ngifuna izinco, uyayibona leyo nto leyo? And ngiyasaba ukuthi eyi mengingakwenzi lokho lo muntu lo mkhulu la futhi uphethe nabanye nje benabangaka abamphethe bazoba bangigandaye bonke la bantu laba, yabo? Ummincile lo mfethu lo, uyasaba-ke manje, uyayibona lento? Uthi angazi ukuthi yabona mfethu, ngicabanga ukuthi ngingasane ngimnikeze angishaye noma ikanye ngiphelelwe icala. Ngiyamtshela mina ukuthi yazi le nto le ngeke iphele, kunalokho izolokhu iqhubekile.
yazi nenzenjani mfethu, into ongayenza wena mina into engakusiza ngakho ukuthi yabo lo mjito wangisiza, wena fonela abakini ubatshele bakufakele imali engange-1,000 kanje, yabo leyo nto leyo. Vele ngimtshela leyo nto leyo sengiyazi thina la esihlala khona omunye umfethu owaye-gay, kodwa manje ekubeni gay kwakhe azange a-declare laphayana kade engena ukuthi u-gay, yabo leyo nto leyo. Thina sasimbona ngezenzo because sasilala endaweni eyodwa imibhede yethu ilandela, sibone ukuthi something wrong kulo mfethu nendlela aze abuye akhulume ngayo, yabo. Nanokuthi wayenokusuza-ke nje, hhayi wayevane asuze esithulweni exolisa njalo exolisela indaba yokususa, yabo. Sasivele singasamdingi, yabo. So i-plan yayithini, lo mfethu lo azame imali kubo, uma ezama imali kubo ngangempela kubo balifake le-1,000, bese belifakile le-1,000 bese ngiyamthatha ngimyise kulo mfethu wangasekhaya lo engahlangana naye la ejele, lo okuwuyena owangisiza oshaya inombolo. Bese ngifike ngithi mfethu awuchazele lo mfethu isitori sakho, ngamchazela ukuthi yazi nginenkinga ekanje kanje kanje, manje laphayana sebefuna ukungishaya ngogwayi ngenxa yalezi zinto lezi, bafuna ney'nto zabo back, yabo. Manje khona imali engaka la, besacela ukuthi usilungisele yena. Vele siya kulo siyazi vele ukuthi lo uyi-26, imali nje abayiyeki, into enemali bengenza noma yini ngemali, uyayibona leyo nto leyo, ngaphandle kokuthi balale nabantu, kodwa nje imali yona abasebenza ngayo. Bese sifike naye ngeke ayinqabe uzoyenza i-plan, hhayi nangempela sifike kuyena sibuze isiphethe imali simtshele ukuthi i-1,000, imali engaka. Siyamchazela-ke isitori, sengiyamchazela mina isitori ukuthi yabo lapha kuthini, khona umfethu okanje kanje, vele lo mfethu ngazuthi u-gay, yindaba singathathi lo mfethu simswaphe simyise ngale, sithathe lo mfethu simbuyise ngala. Asho nalo mfethu ukuthi yazini le i-plan e-right, ima-ke le nto le sizoyisotha, yabo. Asho kalula futhi athi hhayi le nto le sizoyisotha ngempela. Hhayi, siy'buyelele ngaphakathi, bese siy'buyelele ngaphakathi kuhamba hambe isikhathi kuthi nje sekulokhunja sekuzovalwa, bakhulume, bese beqedile ukukhuluma bese beyahlukana. Same day ngalolo suku lelo, baswapha la bafethu, babuyiswa ngala, lo omunye wathathwa wayiswa ngala, lo mfethu wabuyela weza ngala. Ngangibonge kanje umfethu ethi ngimsizile. Into eyenzakalayo-ke ngala kulelinye isayidi kulo owenze ngale, le nto le ifike yadibana yahlangana. Uma ihlangana laba bavane baphenduka benze enye into, bavane bajola la sebewashelana benzelana yonke izinto. Into yaze yabonakala ukuthi hhayi bo, sekukhona into eyenzakalayo-ke phakathi kwalaba bowu-two. Le nto yaze yafika ekuthenini ize ibanjwe namaphoyisa, athi uma ibamba amaphoyisa ayayihlukanisa. Ekuyihlukaniseni nayo nakhona kwavusa umsindo ongaka ngoba yena lo mfethu lo owayeselala nalo mfethu lo wavuka emva kwaloko ntambama waphakama. Esephakamela indaba yalo mfethu lo abamphuce yena kade vele sebezama sebenza into yabo. Kushuthi bona babefuna ukuhlala ngokukhululeka baqhubeke benze into yabo kanti khona abantu abazobaceba cause nento yabo yayisibonakala vele ukuthi hhayi bo madoda, yini le eyenzakalayo. Mina vele njengoba ngila ngisafika la e-C2, ngisazohamba nge-B5 ngiye kulaba abashaya iy'gwebo ey'lingana nezami, yabo. Njengoba ngilapha e-B5, njengoba ngizoya lapha e-B5, i-B5 ilapha phezulu. Lapho siyezwa i-B5 liyanqamuka, hlezi uzwa kukhala iy'nkomishi kuthiwa siboshwa lala phansi, njalo everyday kuyaphakanywa. Sengiyasaba nami ukuya e-B5, ngiyasho ukuthi hheyi ngeke. Phela umuntu uma kuthiwa kuya e-B5 kushuthi uyoshuba laphayana, uyomela leya nto leyana yomuntu. Hhayi lo mfethu lo angigoqa, uma engigoqa angigoqela ukuthi asigoqe i-oledi lingikhokhele imali. Uma lingikhokhela imali i-oledi ukuze ngizokwazi ukuthi ngihambe ngiyocasha i-protection ngingasaya lapha e-B5, uyabo leyo nto leyo. Lapha e-protection kuhlala abantu abageyi, abantu ekuphakanywe ngabo, uyabo, abantu abaney'khwirikhwiri nje zabo ey'seceleni nje ey'ngahlelekile, uyabo. So lo mfethu uma ngitshela leyo nto leyo nami ngiyivume leyo nto leyo ngithi hhayi yazini mfethu, ngizomfonela uma ngimtshele ukuthi akahlanganise le mali ngihambe nge-protection ngoba ngeke ngikwazi ukuyohlala lapha e-B5. Lapha e-B5 liyanqamuka, ngihlezi ngizwa futhi uyawezwa kuthi lala phansi siboshwa, qhume idonki ipiri ubone abantu bedonswa ngamashidi behlika lapha emarempini sebephuka amathambo, yonke le nto le. Hhayi ngifonele uma ngimchazele ukuthi hheyi ma nginesitori esikanje esikanje, uyabo leyo nto leyo, besacela ufake imali ukuze ngikwazi ukuthi ngikhokhele la bantu ngingayi lapha ngoba laphayana kwenzeka u-1 no-2. Hawu ma nangempela vuma, yabo. Bevuma uma wathi hhayi le mali ngizoyifaka mntanami khululeka. Hhayi zihambe-ke iy'nsuku, yabo, zihambe iy'nsuku. Shuthi nami njengoba ngihleli la ngaphakathi khona abafethu abanye abama-26 abashaya inombolo abangala eMlazi. Shuthi le nto eyenzeka kumina abayithandi, yabo.
bayabona ukuthi lo mfethu lo uthatha i-advantage kumina. Bese beyangitshela ukuthi hhayi bo, lo mfethu lo ushaya isigwebo esinefayini. Uyabona njengoba eseney'nsuku ey'lokhunjini, njengoba eseney'nsuku ey'ningi la nefayini yakhe iyehla ilokhu incipha. Bona bacabanga ukuthi lo mfethu lo ufuna ukuyikhokhela ifayini ngale mali yakho bese ephuma kanje, uyayibona leyo nto? Hhayi nangempela sihlale kuthi sekusele usuku olulodwa ukuthi uma ayifake le mali ngakusasa. Hhayi, vane ngimfonele uma. Sengifoniswa imaphi ama-26 ilawa engaphakathi endlini enginawo. Ngimfonele uma, ngimtshele uma ngithi yazini ma, ngisacela ukuthi uthi ukuma kancane ukuzongibheka ejele. Nale mali futhi ungayifaki. Uyayibona leyo nto leyo igcine kanjalo yabo. Into yami kumele ngiyimele, otherwise uma kuwukuthi uyayifaka le mali ulokhu ufika njalo ngizolokhu ngiqhaphazwa yila bantu balokhu bengiphathela le zinto lezi nale mali bayithathe. Iyona mpilo engizoyiphila le ejele, shuthi mina ngiyohlezi ngikhokha. Nami kumele ngibe umfana ngiphile njengabanye abafana, uyabo? Hhayi uma shuthi avumeke wabo wathi hhayi kulungile mntanami uma ukhuluma kanjalo usho kanjalo ukuthi ngingayifaki, ngeke ngiyifake-ke. Ngeke ngiseza nami ejele ngithi hhayi o-right ma ungasafiki ejele. Hhayi uma engasafiki ejele kuhamba amasonto ngiy'hlalele lapho uma engasafiki, kufika abangani bami. Bafika abangani bami bezongibheka ejele bafike bengiphathela izinto, bangiphathela imboza nogwayi. Shuthi bazwile vele ukuthi kuphathwani uma uza laphayana. Hhayi nangempela bafike nale zinto sikhulume kamnandi sibingelelane kube mnandi kube njeya. Emva kwalokho ngenze the same thing ngale ndlela engatshelwa ngayo. Ngithatha izinto angikhulumise muntu emarempini, ngihamba straight ngiya la endlini la ehlala khona lo mfethu ngifike ngiyoyinikeza yena zonke lezi zinto lezi ukuthi angiphathele. Hhayi nangempela ngenze njalo. Hhayi kanti njengoba ngenze njalo angibuzanga elangeni. Njengoba ngenza le nto lo mfethu lo uyaphuma ngoMsombuluko. Angazi njengoba ephuma ngoMsombuluko ukuthi it's either wayikhokhelile ifayini noma wase kuphela isigwebo sakhe kodwa khona into eyayenzeka phakathi kwalezo. Lo mfethu lo athi bese ephuma avane aphume nazo zonke iy'nto zami. Lezi zinto zami lezi ekade ngiy'lethele obafethu enganginikezi lutho lo mfethu lo, yabo. Emva kwalokho aqeda ay'hambele. Meqeda ukuhamba lo mfethu lo sengiqala lana sengiyancetheza ngicela kubafana, sengiyayibuka mangithi ngiyabona ne-treatment manje iyashintsha la ngaphakathi, uyabo. La bantu laba ngathi abasangithandisisi cause phela manje angisenayo i-protection. Lo mfethu lo engimkhokhelayo usephumile manje, uphume nazo futhi lezi zinto zami. Hhayi kube kanjalo mfethu kuze kuhambe isikhathi, yabo uma kuhamba isikhathi nami ngiqala ngiyajwayela ejele ngiyasho ukuthi mfethu phela ekugcineni nalaba abafana, nami ngumfana plus i-juvenile leya. I-juvenile ayifani ne-adult, yabo. I-adult umthetho umile kanje and uma kwenzeka izinto lapha e-adult kuyasimbakala, uyabo. E-juvenile mfethu umthetho bayawulandela inombolo bayayishaya kodwa iy'khathi ey'ningi banako ukuwubhenda lo mthetho wabo wenombolo, bawubhendele ukuthi usuthe bona, ube right for bona, uyabo leyo nto leyo. And okuwesi kuyona le nombolo la ngaphakathi khona labantu abadla iwunga. Khona kula bantu abadla iwunga, la bantu abadla iwunga abashaya inombolo nalaba abangayidli iwunga abashaya inombolo. Uyabona ukuthi sebebanjwe ulo mthetho lo bagayidile kodwa uyabona ukuthi bona kukhona ukungatholani kahle okukhona, uyabo. Hhayi kuhambe. Kugcine sekufika sekuthi-ke manje mengabe kufika izinto manje sengiyayithatha mina ngiyayiphathela cause lo msika engangiwugqoka wasejele lo wayisikhwaxa wawunamaphakethe la, unamaphakethe la, uyabo leyo nto leyo. So uma ngibuya evizithini cause anginalo ikasi, khona into ekuthiwa ikasi la ekwazi ukufaka khona izinto zakho laba ey'sebenzi eziy'beka khona izinto zonke ey'fikayo. So mina anginalo ikasi, yabo. Izinto zami ngiy'thatha ngiy'fakela ngaphakathi, ngihambise imboza kuphela because imboza angikwazi ukuyifihla iqumbile ingako, yabo. Ney'nsipho zami ngiy'hambise lapha kubona baloku benginikeza ezokugezwa, yabo. So ngilokhu ngiyenza le nto yagwayi ilokhu ibonakala ukuthi hhayi bo, mina senginokuqoqa la bafethu abangayishaya inombolo, ngihambe mina ngiyolokhunja nabo. Ngihambe nala bafethu abangayishaya inombolo, ngihambe ngiyobhema nabo labo gwayi. Labo gwayi basuke beqhamukephi, uyayibona leyo nto leyo. Hhayi le nto ilokhu yenzeka, hhayi ivuse umsindo. Ithi uma ivusa umsindo ngelinye ilanga sithi siyophaka ekhishini. Masifika siyophaka ekhishini khona umfethu ekwakuthiwa igama lakhe uScarface. Lo mfethu ekuthiwa uScarface masiyophaka ekhishini, shuthi iyamdina le nto cause yena ushaya inombolo ukuthi le mpatha le iyajwayela. Nasekuqaleni vele le mpatha yakuyenza u-1 no-2 no-3 isiyabuya yenza kanje le mpatha le kumele igcwaliseleke.
Hhayi siyophaka ekhishini ngempela cause uma ufike niphake ekhishini bese niyahamba niyohlala phansi kwitafula eluwumhide. Leliya tafula eluwumhide njengoba usuke ubone emamuvini. Kwathi nama siphaka sihambe siyohlala khona usulinde abanye laba abasihlala endlini ukuthi baqede nabo ukuphaka bese beqedile niyasukuma nonke niyahamba niye endlini yenu. So sithi siyophaka lapho, siyophaka isekuseni, siyophaka ipharishi netiye nalo-two slice wakhona. Sithi uma siyophaka, hhayi siphake sihlale, siphake sihlale. Le-out le into eyenzayo ivane izama ukungishisa ngepharishi, izama ukungithela ngepharishi. Ngesikhathi ingithela ngepharishi ishwebe yabo. La khona amamakha amnyama la ngithela khona, kodwa abantu abaningi ababonanga ukuthi la ngithela la pharishi. Athi uma ngithela ngalo nje obaba baselapha ngimdelike ngenqindi. Ngimdelike ngenqindi, ngimdelike ngenqindi. Yabo ngithe ngisadilika ngenqindi, abe sefikile amaphoyisa ejele. Eyi asenzani ngedonkeypiri? Idonkeypiri ukuthi kushawa ngalo lize ithambo kube ngazuthi uyaphuka. Ukubone uma ushayiseke la kuma-joints ukhala yabo leyo pain le kanjalo uzwe kusho kona-ke ukuthi abanye obaba bejele babona vele ukuthi uyabo leyo nto nangu umuntu osuse le nto futhi bayamazi ukuthi lo ushaya inombolo maningi amathuba ukuthi uyena. So kunokuthi badilikele mina kakhulu bangidilikele kube uyena umuntu abamdilikela kakhulu. Dilikela shawa mfethu aze avuze igazi kucace ukuthi uphuke namathambo yabo sekugongobele uthe yabo. Emva kwalokho uhamba lapho usedonswa ngosonginja nakhona hhayi ukuthi uqubuliwe uyahuduliswa la esibhedlela lesi esila phezulu yabo. Masiswe esibhedlela ahamba aye esibhedlela mina ngithathwe ngiyofakwa i-isolation. I-isolation ila afike yanqamuka khona-ke yabo. I-isolation mengabe ufakwe khona, ufakwe ngenxa yokuthi ugwetshiwe ngesizathu ey'thize ey'bhedayo. Uhlala one man, uhlala wedwa endlini encane enombhede la, ithoyilethe la. Laphayana ucabanga uze ukhale mfethu. Uma ubona umaskido ngathi ungangawushaya ulokhu ubuka undiza ukhala zzz cause lapha awunayo enye into oyenzayo. Even nanokudla uyalethelwa yabo, awusaphumi nje wena uhleli laphayana yabo. Ila ngathola khona isikhathi soku-reflect-a, cabanga ngey'nkinga zami. Ila ngafunda khona ukuthi if you feel pain uzwe ukuthi kubuhlungu ngaphakathi ubokhala cause uma ukhala mfethu eventually kuba ngcono ngoba usuke usubhodlile. Lapha ngangikhala njalo nje ngicabange ngaphandle, ngicabange intombi yami engiyishiyile, ngicabanga uma laphayana. Ayikho enye into engingayenza, ayikho ne-activity engiyenzayo ngihleli laphayana. To a point where kwaze kwafika la ukuthi ingqondo yami ngazuthi siyahamba yabo. Laphana was supposed to qeda inyanga lapha. Lona kwakuzoqeda inyanga noma u-3 weeks yini. Kwasho ukuthi ngizothi ngisalapha e-isolation kushaya isikhathi sami sokuthi sekumele ngisuke manje C2 ngihambe ngiye B5. La ngiyohlala nalabantu abashaya isigwebo sami cause la e-C2 awukwazi ukuhlala isikhathi eside unless ushaya isigwebo esincane yabo noma usafika. Ayafike-ke amaphoyisa obaba bezongithatha bangivulele i-isolation, ngiyahamba ngiyalapha phezulu hhayi, shuthi-ke ngifike ngilandwe la e-isolation ngikhishwe ngihanjiswe khona-ke e-B5. Bese ngiye-B5 sengiya kulaba abashaya iy'gwebo ey'njengezami yabo leyo nto leyo. Lapha e-B5 kuhlala bona labo 2 years, 3 years to 4 years, o-5 bese kuthi o-6 bahlala ngezansi kwethu yabo leyo nto e-B6. Hhayi shuthi-ke hhayi ngifike e-B5 yabo. Uma ngifika e-B5 ngifika laphayana indlela ekuphilwa ngayo e-B5 it's different, ayifani nendlela ekuphilwa ngayo e-C2. As much as ngasikhathi ngisahlala e-C2 ngangihlezi ngikhala ngizwa lapha e-B5 khala kenqe kuyaphakanywa, khona abantu abagwaziwayo, khona abaqhamuka sebedonswa ngamashidi bajiswa esibhedlela. As much as kwakwenzeka konke lokho kodwa the first time ngibona imali yangempela, imali eyiphepha ejele ejuvenile ngaqala ukuyibona e-B5 yabo. E-B5 laphayana kushushumbiswa iy'dakamizwa, kunezinto ezamabhizinisi ezenzakalayo, ugwayi. Indaba yogwayi ithathwa serious laphayana yabo. Nje uma unogwayi unemali, yayibona leyo nto leyo. Uma unogwayi nje ukwazi ukumokola ngisho ilokhunja iqolo leli lenkukhu ulithole ngo-3 roots yabo. Khona amasobho akhona amokolwayo lapha agcwala izitsha ekuthiwa omosomoso. Ukwazi ulokhunja ukukhipha ugwayi in exchange yokuthi oguga abakhukhayo ekhishini bakunikeze lezo zinto yabo. Kodwa into engizama ukuyichaza nje lapha e-B5 kwakuphilwe ngazuthi kuya-trade-wa, uyayibona leyo nto leyo.
yonke into, khona imali la, khona i-exchange goods for goods, o-barter trade laba bakhona, uyayibona leyo nto leyo. Hhayi ngifike e-B5, uma ngifika e-B5 le ndlu engifikela kuyona, ngifikela khona umfethu o-half gabagaba laphayana, okuwuyena ongaphezulu kwabanye abafethu ababekhona lapha endlini. Lo mfethu uma ngifika laphayana nje endaweni yakhe yena akafune muntu obhema ihhonga, uyayibona into yokuqala leyo. Ama-26 nje la asebenza nawo yena awekho obhema ihhonga, uyayibona leyo nto leyo. Hhayi ngifike-ke e-B5, uma ngifika e-B5 ngifika khona omunye umjida, kwakuthiwa okay ngeke ngimenshine igama lakhe. Uma ngifika lo mjida lo mjida lo akana-visit, uyisisebenzi lo mfethu, akana-visit ejele kodwa uhlezi enogwayi, enemali, enayo yonke into, yabo. So lo mfethu lo emva kwaloko mina naye sithi ukujwayelana kancane, uma sijwayelana naye sengiyambuza ukuthi ndoda uyenza kanjani imali? Iyangitshela le ndoda le ukuthi yabona mina into engenza ngayo imali ukudweba abantu ama-tattoo. Iyona nto le engenza ngithola ngayo ugwayi, sometimes ngithola imali, yabo leyo nto leyo. Especially ngasikhathi kukhona abanye abaqashwayo bayabuya bezimina bezofuna ukuzocotshozwa ukuthi sebeyileyo nto leyo ngenza imali. Aphinde athi enye into enza ngayo imali, yabo laba abasuke sebezophuma ejele, khona izinto ekuthiwa amarovonono, ekuthiwa ama-lunch bar yasejele. Lo mfethu lo ubephila ngaleyo nto leyo ukuthi uyena okade evunyiwe ukuthi uyayifaka leya shandisi, ukwazi ukuthi asike aphakamise isikhumba ukuthi bese eyifaka. Yabona nje nakumanye ama-section babemvumile kuthiwa yabo uma ufaka kuloya mfethu ufake o-busted. So wenzani into aphinde athunge nemisiko, yabo, cause ilo imisiko yejele lama-uniform lawa afika nje ama-overall engatheni. Loya mfethu ukwazi ukuwathunga awahlanganise awenze izinto kube ngazuthi lezi ngubo zangaphandle. Esebenzisani khona ilokhu nje umshanelo ongazuthi unento eyiplastiki, athathe yona angazi uyicijisa kanjani ayisebenzise njengenaliti, cause ngalesiya sikhathi babengayifuni iy'naliti elokhunjena ejuvenali ngenxa yokuthi kuyagwazwana nani nani nazo zonke lezi zinto lezo. Kodwa lo mfethu indlela ayinethalente ngayo wakwazi ukuthatha lezi zinto lezi athunge ngazo akhe umsiko, uyayibona. Evunyiwe futhi ijele lonke ukuthi uyi-ghost. Laphayana-ke uma ufika ngaphakathi ila ufike ubone khona ukuthi yabo laba bantu as much as lapha kugcwele abantu abancane, especially ngoba sase-juvenile thina. Kugcwele abantu abancane lapha, njengoba kugcwele abantu abancane bavalelekile azikho izinto abangazenza. Ila ubona khona ithalente ukuthi hheyi la ejele kugcwele abadlali bebhola abanzima, abantu abangafika kwi-P_S_L, uthi uyabona khona abantu abaculi abanzima, ubone ukuthi la bantu ukwi-level yala bantu abalapha ukuba akaganganga lo muntu ngabe ukude. Khona abadwebayo, khona ababazayo, yabona nje especially izinto amathalente, izinto abazenza ngezandla nemizimba yabo. Uyabona ukuthi there's so much talent laphayana, ama-actor akhona yonke into laphayana. Kodwa manje ubone ukuthi wonke umuntu akakwazanga ukuthi aphumelelise iphupho lakhe ngenxa yobugebengu. Hlampe futhi umuntu ungeke umazi ukuthi ubugebengu wayebenziswa yini. Abanye babephoqwa izimo, abanye babeganga, abanye babenzela iy'zathu zabo esingazazi, uyayibona leyo nto leyo. Kodwa there's so much talent elapha ejele mfethu elivaleleke laphayana kuy'boshwa ngaphakathi. Ubone ukuthi eyi yabona umhlaba mfethu uyenye into. Kushuthi njengoba silokhu sihleli la e-B5, yabo, silokhu sibuza sesihleli la sicala nani ukujwayela, yabo, sesihambile nesikhashana umuntu nejele seqala ukujwayela. Kusho njengoba sihleli la silokhu sibabuza sesiyakwazi ukuxoxa nalaba bafethu abashaya inombolo nabo sebesijwayele, uyayibona leyo nto leyo. Silokhu sibuza la ukuthi eyi manje uma ngabe ufuna ukuba yisisebenzi wenzanjani mfethu, yabo, khona uzoyeka umuntu ayeke ukuphathelwa la. Nanenye into-ke futhi eyinkinga uma ngabe ungayishaya inombolo ejele, amathuba maningi ukuthi laba uma befuna uku-communicate-a noma befuna ukudlulisa imeseji ethize, uwena umuntu ozogwazwa, uyabo. Ey'khathini ey'ningi nje abantu abagwazayo yila bantu abangayishayi inombolo. So uma wona ungasikhathi ungayishayi inombolo usuke uhlezi umincela impilo yakho ngoba wazi ukuthi ubani ozogwaza bani, nini, kephi, kanjani, uyayibona leyo nto leyo. So into yakho wena ukuthi uhlezi uthukile. So sasesiyikhathele leyo life leyo, nanokuthi thina sasibona engazuthi bona njengoba bengale baphila impilo engcono, uyayibona leyo nto leyo. Nale nto yokuthi kulokhu uphathelwa izinto, abantu baya kini bafika nezinto zakho, wena bagcina ngasikhathi bekunikeza ufika nazo, uma ufika endlini uyinikeza omunye umuntu uyayithatha uyayibeka.
ubhema bese kufona ukuthanda yena, uyayibona leyo nto leyo. Mase uphelelwe insipho kumele uphinde uyoyicela kuyena, uyabo nje leyo nto leyo isiqala ukuba isicefana, uyabo. Sithi nathi hhayi ngeke manje sifuna ukuy'phatha-ke nathi manje. Kushuthi silokhu sibuza belokhu behleka bengafuni ukusitshela. Hhayi kuhamba isikhathi, bese kuhamba isikhathi, kufika isikhathi sokuthi-ke manje 26 kuyaqashwa. Hhayi, masishiya isikhathi sokuthi kuyaqashwa 26 sibizwe, uyayibona leyo nto leyo. Masibiza kuthiwa sibe set la, sibe set, sihlale phansi. Masihlala phansi bese siyabuza ukuthi nina nifuna ukuba yisebenzi? Sivume sithi sifuna ukuba yisebenzi, uyayibona leyo nto leyo. Bese emva kwalokho umbuzo olandelayo siyabuza ukuthi ungamgwaza yini umuntu engenze lutho? Hheyi, qala lithi heqe uvalo, sibukane, uyayibona leyo nto leyo. Hhayi madoda, akekho ofuna ukuvuma. Siphinde sibuze futhi ukuthi ungamgwaza yini umuntu engenze lutho? Sibone ukuthi eyi yabo masingaphenduli la leli thuba lizosidlula, uyabo leyo nto leyo. Siqale sivume nje, asisahambisani njengekhwaya njengoba kade sibuza ukuthi siyafuna ukuba yisebenzi, savuma umngani. Manje bese sila sekuthiwa ungamgwaza yini umuntu engenze lutho, sesiqala sivuba ngokuhlukana sithi ya, abasahambisani o-ya. Hhayi, ibisuka le ndoda le ijikela ngale, mayijikela ngale idonsa into ecijile, isijokojoko. Ibithatha isijokojoko isithathe ingifumbathise sona. Emva kwalokho ingifumbathise sona bese ikhomba umuntu ithi hamba ogwaza loya muntu loya njengamanje. Hheyi, luthi heqe uvalo, tatazela umuntu asijuluka mfomo. Yabo leyo nto leyo ngiyatatazela ukuthi ngizoyenza kanjani le nto le, ngabe kuzokwenzakalani, yabo koma amathe emlomeni. Ngithi nje la ngithi ngiyasuka khona ngiyahamba, ibingibamba le ndoda le, ingibamba ithi hhayi relax-a, buyisa la le nto le, ibiyithatha bese ithi kumina hhayi khululeka, singakashayi isikhathi sokuthi ugwaze abantu, uyabo leyo nto leyo. Bese kufanele futhi siyokutshela ukuthi yabona-ke manje sekuyisona isikhathi sokuthi kumele kwenzeke le nto le, uyayibona leyo nto leyo. Hlala phansi, sibe sihlala phansi, hhayi kushuthi masihlala phansi shuthi sesiyashayelelwa-ke, sesiyachazelwa iy'nto zakhona kuthiwa wena umuntu okanje kanje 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 kanje, uyabo. Angifuni ukugxila kakhulu kuyona because isitori asikho ngayo, uyayibona leyo nto leyo. Sengifuna nje ukukuchazela ukuze ubone. So, e-B5 nakhona ngifike sengihleli khona isikhathi eside, laphana ingqondo ifrizile, uyabo. Uhleli la e-B5 ayikho into oyenzayo, uyavalelwa, uyavulelwa, uyaphaka, kudliwa insango, babhema ama-drugs, ababhemi ama-drugs, yabo nakushaywa inombolo, inombolo ishaywa ekuseni, ishaywa ntambama, kumele nihambe niyosebenza, uyayibona leyo nto leyo. Oku-worse-ke ngalesa sikhathi njengoba umuntu efike eyi-stone yard, uma uyi-stone yard usuke uyindoda esinamandla, so uma kufanele kwenzeke lezi zinto ey'bhedayo kuthunywa nina. Uma kukhona umuntu ekumele afake u-boots carrier, nina ekumele mufake u-boots carrier. Uma kukhona ezinye izinto ey'ngasile ezenziwayo la ey'bhedayo, nina abantu ekumele niyokwenza zonke lezi zinto lezi, uyabo. So ayikho into e-interesting eyenzakalayo, nengqondo iyama, yabo. Abanye uthola ukuthi laphana sebebhema ama-drugs bethi umuntu ushaya isigwebo cause iwunga lapha iningi, yabo, iwunga lapha iyakubhema strong, uyabo nje uma uy'tshela ukuthi umuntu usuke la waya ejele ngoba efike ejele mhlawumbe uzofika ayiyeke iwunga, uyayikhohlisa. Ila iwunga eningi khona-ke la itholakala khona kalula bayayibhema, khona nongidi, yabo leyo nto leyo. Maningi nje ama-drugs akhona ngaphakathi ejele, abantu bayayibhemela, yabo. La bantu abasuka la ngaphandle bedla ama-drugs bafike ngaphakathi bashintshe bawayeke ama-drugs. Lowo muntu lowo okwazi ukuthi u-strong, uyayibona leyo nto leyo, u-strong more than umuntu ola ngaphansi. Umuntu ola ngaphandle la usuke ene-supportive system, laphana akekho umuntu okusaphothayo. I-decision oyithathayo uyithathela wena ukuthi uye okwakho noma uya okwakho. Akekho futhi umuntu ongathi umngani wakho wangempela mpela mpela laphayana, uyabo. So impilo imile, u-frustrated, ucabanga ngaphandle, uyayibona leyo nto leyo. Ucabanga abantu bangaphandle sebekukhohliwe, uyazama uyafona la abanye abasawabambi amafoni, abanye bakuthembisa ama-airtime. Uyabona mfethu uma ufonela umuntu ngaphakathi, omunye isiboshwa uma sikubona sikufonela singaphakathi sikucela i-airtime, uma ungenaso ungabe usithembisa
cause lo muntu uyobambe le ntula, azikho izinto azenzayo la yena uhlezi ecabanga le nto le ukuthi wena ungaphandle uyatshabaza, usumkhohliwe, awusamfuni, usuyisikelemu, mara wishi kanjani. Banamagqubu laba bantu labayana bangaphakathi, uyaybo? So impilo imile, umuntu u-frustrated mfethu, ayikho into ayenzayo la, uyayibona. Nanenye into-ke iyashawa indlwabu ejele. Iyo, angikaze ngiyibone indawo yokushaya indlwabu kanje ngayo. Yazi lapha ejele kwakwaba khona iphenti elalifike nogogo, ogogo abelithole e-female. Leli phenti shuthi lalingawashiwe, kwasulwa ngalo linephungane. Elaliyinyamani lela phenti leliya. Abantu belikhiphela imali left and right, befuna ukushaya ngalo indlwabu mfethu, left and right. Enemalini umnikazi walo, lihambe lize lixabanise le phenti. Khona abalithathile abasalibuyisi, akakhokhile. Khona abakweletayo, bekoleta indaba yokuthi kade beboleke leli phenti bangalibuyisi, kuyoshaywa ngalo indlwabu, uyaybo? Kuphinde kuzoba khona esinye isithombe sika-Nicki Minaj mfethu. U-Nicki Minaj wala eThekwini, I think wayesetsheni olwandle la eme khona engazuthi unyawo olulodwa usilantisile kanjena. Ugqoke ilegingi kuvele izinqa zakhe lezi ey'nkulu. Lesiya sithombe sasiyinyamani ejele, kubolekwana ngaso, kushintshwana ngaso, uyayibona leyo nto leyo, silokhu sirawunda. Yabona kukhona abantu, kukhona abantu mfethu abakutshela ukuthi mina sengiyakwazi ukushaya u-2 round wendlwabu ngosuku. Uthi 2 round? Uqeda ukushaya enye uphinde ushaye enye eduze. Tshela uthi mina umuntu kade ngahlala la ejele sengumaster, yabo. Uthi uyalala ebusuku uyezwa nangala ngaphezulu kukhala umbhede useyishwayela indlwabu, nangala ngaphezulu kusha indlwabu. Baze bakutshele futhi ukuthi hhayi nawe uyayiphotha ngoba usafika, uzobona ukuhamba kwesikhathi. Shuthi wena uma ungayenzi le nto owenzayo, shuthi ushaya abafana. Iyashaya indlwabu kuleya ndawo leyana, yabo. So izinto zala indawo i-B5 vele ziwumsangano nani nani. Shuthi khona omunye ubaba ujele. Lo baba ujele wayethanda ukufunda iphepha kakhulu, yabo. Ethanda ukuthi ayixoxele ngama-current affairs ngasikhathi sisobala nani nani. Abuye ayithizele iy'boshwa, ay'buze izinto nani nani. So njalo mina uma engibuza ngangimphendula, yabo. Angibuze ngimphendule, athanda indlela engiviwa ngayo izinto, yayibona leyo nto leyo. Shuthi hhayi lo baba lo sigcine sesilokhu sixoxa-ke, silokhu sixoxa kanjalo, sixoxa. Kuthiwa ngelinye isuku aze angibuze lo baba ethi, yini ndaba ungahambi esikoleni ngoba engazuthi uhlakaniphile, yini oyihlalele la, yabo? Ngimtshele ukuthi hhayi baba ngafunda ngawenza u-matric, kodwa manje akuhambanga kahle ku-matric wami. Bese ethi lo baba lo, hhayi hamba esikoleni, ufike lapha esikoleni ufike uqale kabusha, yabo leyo nto leyo. Isikole silapha ngezansi. Uma kuqala unyaka nje next year ungikhumbuze, ngizokukhumbuza nami ukuthi uhambe ubhalise. Hhayi ngivume nangempela. Hhayi nangempela shaye lesikhathi lesi kufika oDisemba, mangoDisemba laphayana iy'boshwa y'bekwa izinkwa. Kuthiwa izinkwa asizidli, singena nazo sibeka lapha, siy'fake nojama, siy'fake ilutho siy'beka lapha. Uma y'bekwa laphayana zizoxovwa zonke lezi zinto zenziwe utshwala. Ngoba iy'boshwa futhi ziphuze leya nto zidakwe. Ziyanuka-ke leziya zitsha leziya zinkwa leziya ngoba y'hlala isikhathi eside lapha. Gcine sey'thatha zenziwe utshwala nje. NgoDisemba iy'boshwa ngoKhisimusi zisuke ziy'dakelwe nabo. Nobaba bakhiyile nabo bay'hlalele ngale nabasinakiwe, uyayibona leyo nto leyo. Shaya uDisemba ney'gemegeme zawo zidlule, shaya uJanuwari. Shaya uJanuwari, hamba emva kwalokho lo baba angibiza angitshela ukuthi hhayi sesishayile lesi sikhathi sokuthi uyobhalisa. Hamba obhalisa nawe esikoleni ufunde njengezinye iy'ngane, uyeke ukuhlala la. At least wenze something ngale minyaka yakho esele, ungalokhu uhleli la nalezi y'boshwa lezi. Hhayi nangempela sangihambe ngiye esikoleni. Uma ngifika esikoleni first day siyahamba siyobhalisa kuqala cause before uze usendwe kule section le kufundwa kuyona kumele uqale u-accept-we lapha phezulu esikoleni. Isikole, ijele linamajele amaningi kodwa angaphakathi. Khona i-medium C ekwi-adult, khona i-medium B ekwi-adult nayo. Bese kuba khona i-female ngala ngezansi. Bese kuthi la esenta khona ilokhu nje i-medium D. So ibhasi liphuma e-medium D lirawunde lidlule e-medium C, lidlule e-medium B. Lisuke libheke le bese libuye alijiki liphinde emuva. Liyaqhubeka lishone ngala liyodlula la e-female la ekudlula khona e-female bese liyabuya lizongena ngala e-medium D. So umgaqo wakhona uwu-round, uyayibona leyo nto leyo.
So before uze usendwe kule section le uqala uye esikoleni, uqala beyo-accept-a khona esikoleni usuya ney'nto zakho. Nami ekhaya base bengilethelile iy'nto zami, ngahamba-ke nami. Mangifika lapha esikoleni wonke umuntu uyabhalisa, bayabhalisa bayathatha basendwe emaklasini, bayabhalisa bayathatha basendwe emaklasini. Kufika isikhathi sami sokubhalisa. Mangifika ngizobhalisa mina ngifika laphayana ngithi ngisacela ukuqala kabusha u-matric wami. Uyayibona leyo nto leyo, nguwenze kabusha cause uwona ongahambanga kahle. Hhayi bafike bangitshela laphayana ukuthi it's either uphinda ka-grade 11 noma uphinde emuva uyolala lapha emaselini wenze noma yini le kade uyenza lapha emaselini. Hhayi madoda. Eyi nginqabe mina ngize ngincenge ngithi okungcono ngisacela ukuba yi-private candidate. Ngizoyibhalisela ifomu ngiyibhalisele into eceleni ngisho ukuthi ngiyi-private candidate. Mina into engiyicelayo la ngisacela ukuthi ngibe ngifunda, ngibe ngizenzela into yami eceleni. Ngizo-attend-a wonke amaklasi, ngizobhala iy'fundo ezimbalwa kodwa. Hhayi babadikize lo thisha shuthi ngimiswe ngaphandle. Njengoba ngimiswe ngaphandle ngimiswe la ngase-ofisini lakhe. Ngeke bakwazi ukuthi basuke bathathe mina ngedwa bangehlise bangiphindise ejele. Kumele ngilinde mina kuze kuphume isikole ngize ngihambiswe nalaba. Ngime la eduze kwe-ofisi. Njengoba ngime la eduze kwe-ofisi ka-principal balokhu bedlula nalaba abanye othisha abafundisayo bangibuza ukuthi umeleni la, ngibachazele isitori sami. Hhayi baloku bengibuza ngimele ngibachazele. Bese kuqhamuka omunye umisi kwakuthiwa uMiss Manqele. Ethi uMiss Manqele, hamba umncenge uzovuma. Ungavumi ungahambi, hamba umncenge uzovuma. Hhayi ngimncenge ayanqaba. Ngimncenge. Kodwa athi ngingahambi la ngimi la. Ngithi ngisamile la emva kwaloko obaba bangibuza ukuthi akwazi ukuthi isiboshwa singama kanje, angiyeke ukuma la. Hhayi bengithatha bengisenda eklasini. Angifika eklasini nje ngafike kwafundwa kamnandi. Kwafike kwangena omunye umisi kwakuthiwa uMiss Mazibuko. May her soul rest in peace. Khona omunye umisi ekuthiwa uMiss Mazibuko. Wayenenhliziyo enhle, efundisa kamnandi mfethu, eshayisa i-English. Loya misi le ndlela ayefundisa ngayo wayengasithrithisi kweziboshwa, wayebona iy'ngane like umuntu wayenenhliziyo enhle lokho kwangempela wayenga-pretend-i yabo. So indlela ayefundisa ngayo iyona eyangichaza yabo leyo nto leyo, yakwenza into uyi-understand-e, ngiphakamisa ngikhombe, kungabi nokungibandlulula yabo leyo nto leyo. Kushuthi egcine ethi amaklasi bese engena wonke la maklasi, ngigcine mina sengifunda wonke la maklasi. Makubhalwa ama-assignment ngiyawabhala, makwenziwa into eyenziwayo ngiyayenza. Ngenza lonke iklasi kodwa mina ngithe makufika ama-forms ngizosayina indaba yokuthi ngibe yi-private candidate. Mangifika ekuseni njalo mangifika ekuseni lo misi ewuprinsipali ethi kumina afike abahage bonke cause laphana indlela laba abantu ababeyi-create ngayo leya system yabo, bayi-create in a way ukuthi as much as siyiy'boshwa masibuyela ngale emaselini sibhekana ney'nkinga namagadi angasiboni as ama-humans, asibona as iy'lwane. Masila esikoleni ukuze sikwazi ukuthi sifunde kumele basi-treat-e njengabantu, basenze sifile welcome, basinikeze leyo motherly love yabo cause that's one thing eyayikhona kulesiya sikole lesiyana esalapha ejele. Othisha laba babekunikeza leya motherly love, nabo laba besilisa uyize i-father figure, uyayibona leyo nto leyo. So nje mfethu kwakunomoya nje ongcwele naye loya misi enenhliziyo enhle. Kodwa njalo mangifika mina ekuseni afike abahage mina, abahage bese kuzoba yimina athi, hheyi angikwazi wena amazi enzaphi lapha? Ngangilokhu ngithatha amazi engizawazi ngizowaqothula la kumina, uyabona ngidlule. Njalo ekuseni mangifika kwakumele ngimelane naleyo nto leyo, ikhona into azoyisho noma uzongihwayela noma athini yabo. Njalo mfethu ingehlisa umoya, njalo bese sehlika ebhasini sesizongena kuleli gate leli, ngishawa yileyo nto njalo ukuthi oh nangu lo misi lo mfo . La bezoba nezihleke zonke iy'boshwa yabo. Shuthi kushaye-ke i-first term, I think kushaye i-first term. Makushaya i-first term ngifeyile yabo. Mangifeyila ngafeyila i-maths angisazi i-maths nani kodwa ngafeyila iy'fundo eziwu-2. Mangifeyila iy'fundo eziwu-2 laphayana kwavane kwakhishwa iy'ncwadi kuthiwa kumele sinikeze abazali, kuzoba ne-parent meeting, kuzobizwa abazali cause ise-juvenile thina akufani nase-adult uyabo. Kuzoba ne-parent meeting, makuba ne-parent meeting kudingakala abazali beze bezoxoxa nothisha bebone ama-results abo. The moment nje ngizwa leyo nto leyo engabe ngigoqa omunye umngani wami owayewuklinasi laphayana ukuthi sacela ngishintshele i-report lami la, asike i-report elilodwa yabo, enze ngazuthi u-level 6 bese eyawunamathisela la, bese eyawu-photocopier ukuze kungabonakali.
hhayi nangempela umngani wami iyali-photocopy. Uma ngithi ngiyalibona ngiyabona ukuthi hhayi ngeke linake i-oledi la lizobona engathi ngiphasile ngempela. Nangempela shaya i-parent meeting, mayishaya i-parent meeting mfethu, indlela abayenza ngayo lapha as much as sisuke sigadiwe bayaseshwa nabazali ukuthi azikho into ezi-wrong abay'phethe nani nani. Sigadiwe nje la akhona amagadi kwenziwe sure ukuthi i-safety ikhona. Nathi siyaseshwa siqalaze ukuthi njengoba siya lapha asinalutho, uyayibona leyo nto leyo cause into ebalulekile more than anything i-safety. Uma sifika laphayana ufike nje uhlaliswe nomzali wakho, uhlalise nomzali wakho, bame lapho othisha bakhuluma iy'pitshi, basho ukuthi babiza i-top 10 nani nani kanjani kanjani, uyayibona leyo nto leyo. Nami ngihleli noma ngabona indlela uma ejabule ngayo uma ey'tshela ukuthi ngangiphasile and ebuka leya nto leya eyayenzeka ejele eyayimnikeza i-hope ukuthi hawe ma, kunento eyenzekayo enhle kanje, la bantu basa-treat-wa as ama-humans emva kokuthi benze into ekanjalo because of lolwa thando la kulesiya sikole ekuthiwa uSethubeni Youth School, uyayibona leyo nto leyo. So uma leya nto leyo yamjabulisa, uyayibona leyo nto leyo, ngambona ngazukuthi uyabona ukuthi hhayi isakhona ikusasa for mina, wangigqugquzela futhi nawe, yabo. And another thing, as much as ngangifeyilile kodwa i-percentage yami yayingcono kunomuntu owayi-number 4 kuleya top 10, uyayibona leyo nto leyo. Okusho ukuthi as much as nganganakile kodwa kulezi ezinye ngakwazi ukuqinisa. Hhayi, qhubeke-ke, shaya i-second term. Second term manje sengilwelana ukuthini manje, kumele ngiphase ngempela ukuthi uma efika uma afike abone nginconywa nami ngibizwe lapha kwi-top 10 abone.